Evela enkantolo, uMathiphandile Sotheni ufike nommeli omusha kulandela ukungaboni ngasolinye nommeli wakhe wokuqala. Ngesikhathi egcina ukuvela, wakhala ngokuthi akamazi ummeli ayeqokelwe yena. uNthabiseng Mohamane nguyena osezommela kuleli cala ukusuka manje. On the previous occasion, there was also an altercation where client indicated that he had not instructed him, but be that as it may, he's on record. We do have communication that he requests to be excused. I've handed up to court a power of attorney that confirms that the intention of the accused before court is to have a different legal representative. Icala lihlehlisiwe ukuze kwenziwe uphenyo. Umsolwa umile ekutheni akuyena owadubula wabulala uWitness D. Umbuso nawo umile ekutheni unecala eliphathekayo. Uthi umsolwa ubhekene nezinsolo ezibucayi futhi mancane amathuba okuthi athole ibheyili. Icala lihlehiselwe umhla zingama-24 kuNdasa, nalapho umsolwa azofaka khona isicelo sebheyili. Okwamanje usagcinwe esitokisini.